USolwazi uMzilikazi Khumalo ubengaziwa nje kuphela ngokuba ngumqambi nomqondisi wezingoma zamakhwaya, ubephinde abe negalelo elikhulu ekufukuleni ilimi zomdabu namasiko ngawo umculo. Ukukhulela kwakhe KwaZulu-Natali kube nomthelela omkhulu emsebenzini wakhe oqhakambise umlando kaZulu. Iculo lakhe lokuqala ngo-1959, "Mangificwa Ukufa", lisuselwa enkondlweni yesiZulu ebhalwe ngu-B.W Vilakazi. Umsebenzi wakhe owaduma kakhulu, uShaka kaSenzangakhona, ubalula impilo negalelo lengonyama yamaZulu uShaka. Ngijabula nje kakhulu ngoba nale ngoma yakhe ayiqambele ukushweleza kwiLembe Leqamanye Amalembe, walithola ithuba lokuya eThekwini ne-Song Stars namanye amakwaya, balicula leculo bezungeze itshe lesikhumbuzo seLembe Leqamanye Amalembe. UKhumalo waba nesandla ekufukuleni abaculi abaningi ngomsebenzi wakhe. Insizwa le eyangithatha ngisemakhwayeni, ngihlangana naye ngo-1993 ngingenato etheni, kodwa wangipheka ngavuthwa, ngaba yithena yokuqala ukucula emsebenzini wakho omkhulu, uShaka kaSenzangakhona The Epic. UPhindile Shonge wahlangana noSolwazi ngo-1993, waba ngumculi wesoprano wokuqala kuwo lo msebenzi owabizwa ngoShaka kaSenzangakhona. I will forever be grateful to Bab Khumalo for taking me under his wing, because working on his music brought a good sense of balance to my musicianship. UKhumalo wajoyina umnyango wezilimi zomdabu eNyuvesi yaseWitwatersrand, lapho agcina eseqokwa njengosolwazi, waba yinhloko yomnyango. Ubeyimisele ngokubona inguquko kwezobuciko. I often refer to Mzilikazi as the African Beethoven because he broke down all barriers that were in his way to his vision for his life's work to have an orchestra to Ushaka. Labo abasebenze naye bathi uKhumalo ubafundise okuningi, negalelo lakhe lokuletha inguquko nokuthuthukisa ilimi zomdabu angeke lishabalale. Bongani Gema, indaba ze-SABC, eThekwini.